Lishe langqongqa iBhilidi elisenkabeni yeDolobha iTheku. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Elami igama ngikuveze kuNtuthuko akhumalo. Bathi la sibona amagumethi mawuthi usemusha la ekhaya ngizocela nje ukuthi uhambe uyosubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha nokushare bafethu. Lishe langqongqa iBhilidi lisenkabeni yeDolobha eThekwini emgaqeni uDr AB Xuma owaziwa laphana ngo-Commercial Street. Lo mlilo ulandela weBhilidi lama-China owenzeke laphana ngenyanga edlule. Move on, my friends. Move on, my friends. Move on, my friends. Move on. You got yourself right now. Move on, channel it. Move on, my friends. Now, my friends. You are here. Move on, my friends.